So bullet indoda yamadoda siyabingelela njani mfowethu? Ngiyabingelela ndoda yamadoda ngiphinde ngibingelele nababukeli bakhe emakhaya. Awubancenga phela mfowethu ukuthi be-subscribe. Nganaza kwethu iRed Dog Entertainment inkampani enkulu ohlelweni nje lo Maskandi. So siyacela bafuthu ukuthi ni-subscribe, ni-like, ni-share, ni-comment. Ungakhomenta nangendlela ofisa ukukhomenta ngawo umuzwa wakho sizowemukela noma ngabe kuthiwa uyagxeka kodwa ugxeka ngokwakhaya ngoba nathi singabantu lapho esithinte khona kwangezwakala kahle. Hayi ngoba sigxeka kodwa sibeka imbono. Siyabonga mfowethu. So bullet isikhathi manje la kuza khona imicimbi emikhulukazi kaMaskandi iMpucuzeko uMbuso wamaciko. Mfowethu ngifuna ukukhuluma ngale micimbi uncome mfowethu la uncoma khona uphinde futhi ufise mhlambe isifiso sakho ukuthi abahleli bawo kube khona abakwenzayo la okhala ngakhona ukhale nje mfowethu awusibophele ngabhandle linye yonke lento. Ndoda yamadoda uqinisile kuze imicimbi manje emkhulu ngicabanga ukuthi iMpucuzeko wona umcimbi omkhulukazi kule micimbi yoMaskandi eyayihlelwe ngaphansi kohlelo loMaskandi. Uyabona ndoda yamadoda iMpucuzeko noMbuso wamaciko angiyogxeki kakhulu futhi ngingeze ukuncoma kakhulu kodwa lapho engikhala khona izikhalo zami zizi lapho nalapho. Le micimbi ndoda yamadoda ithi ayifane manje. Unyaka nonyaka improve awubona ukukhula kwawo. Uhlale nje uhleli kwi-level eyodwa, uhlala une-line up eyodwa, uhlala unabaculi ababodwa nangendlela abaculi abangena ngayo, i-line up yakho nendlela abayisetha ngayo ihlale ivuna uhlangothi olulodwa nolucishe lifane ngaso sonke isikhathi. Kusho ukuthi akukho ukukhula njengoba kuyimpucuzeko nje akukho ukuphucuzeka. I-civilization kule mcimbi ayibibikho ukukhombisa ukuthi khona izinto ezintsha abafika nazo nezinto ezintsha abayifundayo kuwona. Mawuzobhekisisa kahle ukuthi la nesikhalo khona abaculi bakaMaskandi mfowethu bayaqashwa kuloya mcimbi o bayaqashwa kuleya mcimbi. Kodwa into engikhalisayo ngaso sonke isikhathi indlela abakhokheleka ngayo. Abaculi bakaMaskandi mfowethu bayahlupheka kakhulu. Abahleli bale mcimbi bahlale endaweni zomntakabani. Abahleli bale mcimbi bahamba ngayimoto eziphezulu. Abaculi bakaMaskandi bathola behlala emahostela, abanye bahlala emjondolo, abanye bahlala emqashweni nasemqashweni yakho noma ubheka izinga lemqasho yakho na koJulius uyabona nje ukuthi usizi lodwa kodwa ngaso sonke isikhathi bahleze beyingxenye yale mcimbi. Umbuzo wami uthi uma kungukuthi ngempela le mcimbi iyayithuthukisa indima yomculo kaMaskandi ithuthukisa ngaluphi uhlobo ngoba labaculi abazuzi lutho noma ufika eyitudo mohlangana nabo labaculi kuyadabukisa usizi lodwa uzibuza ukuthi kanti le mcimbi le ekhona endimeni kaMaskandi yini umthelelo omuhle ewulethayo. So iMpucuzeko mfowethu ayikhulu. Umbuso wamaciko awukhuli. Kukhula nje bona abanikazi bawo umcineka kukhule bona abanikazi bawo okay bese behamba bekhukhumala ke isidingo singekho. Bafowethu ake siyizame lento ukuthi nabo labantu abawucula uMaskandi bekhule sibabone nje bethenga imoto sangempela hayi belokhu bethenga ama-Toyota Corolla imoto eyithenga amasekhulini. Hayi siyabonga mfowethu siyabonga. Hayi bekuphawula nje kwakho sibheka mfowethu ithini lento yakho ke ongabe wena usipho lwakhuvo leyo ukuqasha umculi uthi esigabeni sokuthi azoyiveza iciko ukuthi nje alize emcimbini mhlambe ngiyalinganisa hayi woza ngiPhucuzeko ngoba sikwazi angikwazi mina mhleli womcimbi woza uzoyiveza iciko lisika khona la eGoli kuthiwa lizoyiveza so qasha kahle sikukhokhele ngonyaka ozayo uzovolunteer. Yeah. Angiphikisani nakho mhlambe kuba nezivumelwano ezithile eziba khona phakathi komculi nalo owumhlelo womcimbi okuyi-function organizer. Inkinga yami lapho efike ngishaya khona ukuthi lento yokuyiveza ihamba ibanga elide kangakanani. Ake ngithi umculi usuka eGoli uyoperforma eThekwini kuthiwa akazoyiveza. I-transport kusuka la eGoli cishe roughly uma uzothola udriver mhlambe nizozwana naye nikhulumisana kudabukeleke lapho ngoba abaculi bamaskandi badabukile akuzweleke lapho. Usuka eThekwini uyodlala usuka eGoli uyodlala eThekwini okanye usuka eThekwini uzoperforma eGoli la kuthiwa volunteer khona. Roughly imali yakho mhlambe ngaba 9,000 transport. Kumele laba amagidi angoma lawa accommodate ngokudla, accommodate nangendawo yokulala. Ingakho uthola abaculi bakaMaskandi beze beba kuyi-risk la ukuthi khona bazosithola bebandakanyeke ingozini zomgwaqo ngoba bekumele besuke ngalo lolo suku lomcimbi.
ukuvika lento ukuthi uzolalaphi ngoba akanayo akahlinzekwanga ngemali ukuthi akwazi ukukhokhela indleko zokulala kwakhe namakhedangoma nokudla endleleni. So lento yokuthi umuntu akazovolunteer mina njengokwami ukumxhaphaza umculo kaMaskandi lokho kumeyisa nje kahle kahle ngoba ngeke ungitshela ukuthi ebhizinisini ungitshela ukuthi wena sisebenza mina ngizovolunteer. Awu suka lena madoda. Hayi mfowethu lokho nje besifuna ukubuzwa uvo lwakho mbukeli lapho ngasekhaya. Kuthina kwakuphawula sizozwa ngawe la kuma comment. Siyacela ulike, usubscribe Red Dog Entertainment. Channel eyimele ayichemile ayithatha ihlangothi siyabonga sobulete kodwa. Kubonga mina mlaleli ekhaya subscriber Red Dog Entertainment inkampani enkulu bafowethu ephindi yangamele izinto eziningi la kuMaskandi. Ya subscribe, uya like, uya share. Ucomment emofuna ucomment, ucomment ngomtsizo, ucomment ngendlela yakhayo nobuyoneni, ngwavela ucomment nje ngobudlaka. Siyanthanda baba.